bafowethu kuthiwa iyanconywa, into enhle iyabonga, into enhle iyafiswa futhi ukuphinde iqhubeke. Akusho mina, kusho uKhuzani Mpungose Ndlamlenze emculweni kaMaskand ke ebonga wonke amaciko kaMaskand ke athe adela isikhathi sawo, nabalandeli bakaMaskand abathe badela imali zabo bathenga amatikiti, waphinda futhi wabonga ama-sponsors ke lapha ke axhase lo mcimbi ke iGcwalisa Pring Picnic All White ke yMaskand ke ebikade ke iseThekwini izolo ke. Umfowethu Mpungose ke ubhale amazwi amahle kakhulu ke lapha ke veza ngokusoba cha ubonga amaciko ahloniphe isikhathi somcimbi wakho. Uthi futhi lamaciko ke agcina ngakuphela ngokuhlonipha isikhathi somcimbi ke, kodwa ke aphinde ayiphatha kahle kakhulu, okuyinto bafowethu ke enhle kakhulu ke leyo. Khuzane ke yakhuluma ngawo ke lapha ke sibonile bafowethu ke ukuthi ke baperformile abaculi abaningi bangena ke bayishaya ingoma ke bephuma kwajabula ihlwele ke bafowethu bogcwelelwa umcimbi ugcwele. Ngicabanga ukuthi sayibona inkumbi zabalandeli bekumhlophe itheku lapha ngampela, kukhonjiswa nje ukuthi cha abantu ngampela ke bayayithanda ke into enhle futhi ke enobunono ke phakathi ke. Sisho ke umcimbi ke kaKhuzane ke Mpungose ke lapha ke lo mcimbi bafowethu ke ungokwesithathu ke uhlala ke nje kanje ube impumelelo, kuphinde futhi ke ushiya abantu ke bethokozile bejabulile, uphinde futhi ke uzakhele umlando wona lo mcimbi. Asithembe ke ukuthi nangonyaka ozayo ke kuzoba kanje njengoba uKhuzane ke ethembisile ke ukuthi umcimbi ke na kanjani ngonyaka ozayo uzobuya futhi ke uphinde ke uhlale ke ebantwini ke, uphinde ke futhi ke wenze izimanga lezi ke ozenzile ke lapha ke bafowethu. Ngiyaphinda futhi kuthiwa into enhle iyabonga futhi into enhle iyanconywa. Uma ungancomanga uzoncoma ini? Hayi bafowethu, isonto namhlanje sikholwa ukuthi abantu baphumule kahle abangasebenzi, sikholwa ukuthi abantu futhi abayosebenza manje bazosebenza kahle, kanti nabaphumulayo bazolala kahle. Kunjalo nje bafowethu, asidibana kwezinye engizokuphathela zona. Zasha.